Mpumalanga. Ya namhlanje baba sihlangene mhlawumbe ngefele eminyama qhawula kithi ukudlula kwensizwa yakhona la Olundi udlula owaziwa ke ngodlula logistic iqhawule lesizwe mhlawumbe nje njengoba nawe uyiciko lakhona la endaweni mhlawumbe nje amazwi mhlawumbe wangadlulisa uphinde ube ubaba futhi kuyona insizwa. Sididekile, sishaqekile, akuvumi isikhulume kodwa kufanele sikhulume. Unhlanhla ngazi ngamfanisa nani endaweni yakithi Olundi jikelele. Lo yamoya, le yantobeko, lo leyathando, lokuthanda umuntu owumfanekiso kaNkuluNkulu. Le yanhlonipho esiyitholile. Sizothi silimele kakhulu siwulundi. Silimele samaciko ngoba ubesondele kakhulu eduze kwethu. Engasondele ngomlomo, esondele ngakho konke ongasukucabanga. Kithi sonke, hayi amaciko aSolundi kuphela, mhlambe nabanye abangesiba baSolundi bakhona kade esondelene nabo. Mhlawumbe ukusondela qhawula ngoba mhlawumbe kubalekile ukuthi mhlawumbe sekubeke ukusondela yes ukusondela nje ukubale yes. Hayi ushentshweni ngiyakubona ufuna nizoso. Unhlanhla phela lalela ke ngikhulume ngami nje. Makukhulunywa ngeSomnandi Music Festival ngaso sonke isikhathi bekufanele unhlanhla mase kusondela ikhathi simfonele as a team yeSomnandi sikhulume naye simazisa ukuthi inhlelo zithi sisho ukuthi iliphi igcalaba azolifaka ngaso sonke isikhathi ithende zakhe zaba namehlo ngaso sonke isikhathi ubehlala eseduze neSomnandi Music Festival ingakho ngikhuluma ngobuhlungu obunje njengoba ngikhuluma ngokusondela ngikhuluma ngalokuthi akasondele ngomlomo ukuthi ngicela kuhambe kahle kulunge cha ubefika abuza ukuthi yini kushodapi ikuphi engingakwenza la kuyinkinga khona kakhulu akwenze uyabona yes kodwa ke mhlambe ngoba iSomnandi mhlambe umcimbi osamusha mhlambe before wena mhlambe wazene kanjani naye insizwa mhlambe before mhlambe yiziphi mhlambe izinto bezenza. Mina unhlanhla sihlanganiswe phela ukuthi ngiyiciko umfana wakithi Olundi ngisho eyokhehla bakoti bakhe bobabili imini wayekhona imini wayeperforma imini wayebeka iyalo kuyena nakubakoti bakhe ngisheganwa imini engangiphethe ihlangu zami ngizogiya la bengingaswelakala indawo njengomfana wakithi Olundi bengisondele kakhulu eduze kwakho ingakho umoya wami ulimele kakhulu ngonhlanhla njengoba usibona nje sikhona samaciko ubona uMashalela ubona Oluve khona umzukulu ngaphakathi ngibone nomthandene ngena la noJumbo bakhona lento ichaza unhlanhla ngoba umuntu ngeke azisho yena ngomlomo wakhe kepha umuntu uzichaza ngokwenza kwakhe uyabona bathi abazi kangcono abanye isihlahla sinakeki nje mangabe simile kodwa mase silele phansi ubukhulu baso lesi besivele sibonakala sisamile ukuthi lesihlahla sikhulu wayi lo muntu esebhizinisini azi imfabanga wayazi ikhibili wayazi abantu abangenalutho wayazi abantu abangahlonishwa kepha abathande kangaka ulithatha phela lothando ingakho ngithi sibeletho sika ma wakhe uMazungu kanye nokhalo lukayise umdluli babebusisiwe ngalensizwa akuvamile akwandile ukuthi mase kusebenzekile ushintshe ungaka noma amasente bese umuntu aza abantu ngalendlela abanye sibabona ngokukhuluma izinto abayithandayo noma ngasiphi isikhathi ukuthi ukukhona imali lapha kodwa lokho yakuthobeka nokwehla okungaka ubuye wehlele phansi wazi abantu ayi ngeke siphinde Ulundi ngeke liphinde lisafana nakuqala ngokuhamba kwalensizwa singakusho lokho kugcwala umlomo. Kodwa mhlawumbe ngoba uvela ubaba weyalo so mhlawumbe nje uqhuqhumezela mhlawumbe nakoso mhlawumbe idlale indima ukuthi engabaleki ekhaya kodwa nakho izinto eziningi bezenza khona la Ulundi futhi enganikhohlwa naningi amaciko. Khona igama engeke ngilikhulume zoso ngithi igoli kade laba lihle yacobezela itheku lihle Cape Town inhle ngeke ufike ubuze Cape Town uthi kambe kwabani lapha ngeke ubuze eGoli ukuthi kwabani lapha ngeke ubuze eThekwini ukuthi kwabani kodwa emakhaya la sikhona uyabuza ukuthi kwabani lapha ngoba usukubona ukuthi umuzi uyakutshela ukuthi kusho ukuthi kunensizwa lapha siye sigqugquzeleke ukuthi makuzelwe insizwe ekhaya hayi akushiwo ngomlomo kufanele kubonakale ngisho intombi idlula ukuthi hayi ngeke leli ekhaya licobezele kanje kusho ukuthi leli ekhaya kuzelwe bani insizwa ngoba lokuba wakwaduma kude ungesiyo wakwaduma kude udume ngaphandle njenge generator ngeke kwasisebenzela kufanele makuyalwa izingane ngisho ezikhulayo esigodini endaweni kuthiwa khulu ufane noNhlanhla Mdluli ya ngoba mawuzosuka ubaleke uthi ubalekela abantu usuya kuphi nakuphi usulimaza abantu abaningi ngoba njalo makuthiwa kukhulunywa ngempumelelo yakho kuthiwa awu sitshela ngalona walahleka esingasamanzi buka izindlu zitshekile
kodwa uyinsizwa yasekhaya manje okwenziwa umdluli kuthanda ukuhluka kakhulu ukuthi ashintshe ikhaya nje obulibona lapha phesheya imoli leya uyenze yena ekhaya kube esikushayela ihlombe nesigqugquzelayo ukuthi sengathi kunganda kwenabe njengemfino yentanga kubantu umuntu acabange ngekhaya nekubo ukuthi uzele wakhuliswa abanika abazali naba nezingane zakubo loluthando engisho ngananazi ukuthi lemvule enekwa mdlulo inethe kwabamanzi nathi sayithola imkhizo yafika kuthina nathi sinethile singamaciko singomakhelwane abasebenzi obani sibaningi kakhulu lensizwa ibiwumehluko kakhulu isikhathi sibe sincane kodwa kube mnandi kodwa isikhathi sasincane siyabonga kakhulu baba ayikhulumeka sekona nginibingelele babukeli bezoso TV no igama lami Olove umfowethu Bazane ngihamba nensizwa somasha cha nama ngithathele lithuba ngibingelele kubo bonke abantu abazobukela lo mbukiso kuyiKing Zoso akukho nana ukuthi siyabingelelana into etheni mfowethu ngokwesimo nje esihlangene ngaso la ekhaya silapha kwaMdluli ngeke ngisayichaza kumfowethu ngichazile nabanye abantu bayangazi abangaziyo sebeyobona ngendlela futhi asekho ukuthi singakhuluma ukutheni mfowethu kodwa nje sihlangene lapha nathi sizobhonga emswaneni egameni lokuthi nathi nje basiso babili nje nanangosibari nanangosothole nabanye abafowethu ngibona egameni nje lamaciko ukuthi nathi bese siumndeni wala ekhaya ngakho kwemukelwa uyu ubhuti uNhlanhla singasho ukuthi nje silimele kakhulu sizobhonga emswaneni nomndeni nabanye abantu bomphakathi njengomuntu obelosizo ngisho emphakathini nathi obelosizo kuthina yebo siyabonga uqedile ya ayikhali iqhawela kithi no asibingelele igama lami nguThokozani wasikhakhane osanda ku-appointwa nje ngu-regional convener okusihlalo e-ANC la eZululand sibiza ngokuthi ke umzala Nxumalo region. Yes yeah. Kodwa iqhawula kithi njengoba namhlanje kwenje ke isehlo noma ke senkonzweni yokugcina kahle yokuphelezela udlula owaziwa ngoNhlanhla Mdluli iqhawula kithi obe usomabhizinisi wala endaweni iqhawula sithi mhlawumbe nje ukudlulisa nje amazwi mhlawumbe ongawadlulisa iqhawula ngokwenzakele njengeqembu leka Khongolose. Baba sizozwakalisa ukudumala nokuphoxeka okukhulu ngoba ukusikhathaza kakhulu ukuthi akagulanga kuvele kwayinto nje ephuthumayo sezwe sonke sesishaqeka so ke siwumbutho kaKhongolose la eZululand naseprovinsini yonke yaKwaZulu Natal sizwakalisa ukukhala okukhulu ikakhulukazi ngoba osomabhizinisi laba obabonayo umsakazi osomabhizinisi abahlomula ngomthetho kashawa iANC we-BBBE iBE yabalekelela kakhulu abantu bakithi abamnyama ukuthi bakwazi ukuphakama bafukuleke beyosomabhizinisi omunye wabo ke lo simfihla namhlanje so ke kuyasijabulisa thina njengombutho wesizwe ukuthi sibone osomabhizinisi bebalela iminyama njengami nawe bekhuphuka beyaphezulu bese sithi ke naye lo siyodondolozela ngaye njengombutho nanjengomphakathi ekhona la oLundi sesiphatheka kabi ke mase kuvela lokho siyafisa ke kodwa uqinisekisa umsakazi ukuthi siyacela ukuthi abantu bakithi behlisa imoya kungabe bikho lezi inkulumo zokuthukana nanokuthi kusolwane uNkulunkulu usukazi ngempilo yomuntu ukuthi iyohamba igcinephi kodwa ke mhlawumbe ngoba ngizwe ukudondolozela benizodondolozela ngaye kanjani cha sengisho ukuthi nje umsakazi thina njengamaqembu uma usomabhizinisi icareer yakho ayixabani nepolitiki ngoba ibhizinisi nepolitiki kuyahambisana ngakho ke ma usomabhizinisi ongakazi ukuthi ufuna kusondelana nabantu bepolitiki futhi ibhizinisi bakho busuke busemncane usomabhizinisi noma imuphi ose uyasondela epolitiki kubantu bepolitiki ukuze akwazi ukuthi political bakwazi ukumlekelela ngezinye izinto so ke homunye osomabhizinisi obekwazi ukuthi eze kithi njenge ANC nathi siye kuye sikwazi ukuthi silekelelane uma ukuthi ANC khona ekudingayo icele njengoba iyo icele komsamali yabalungileyo bakukhona abantu abahluphekile abahlwempu kanjalo kodwa beqhawula kithi mhlawumbe singene nje qhawule njengoba usanda appointwa mhlawumbe nje nawe usungawutshela umphakathi wala eZululand ngoba
ku-appointe iZululand yonke Qhawula-ke mhlawumbe nje utshele umphakathi ngoba abanye abantu ngiyacabanga ukuthi abasakholelwa kakhulu ekuvoteni yabo njengoba kuziwa kuma-local government ngiyacabanga ukuthi wena futhi umuntu ozobushaya kakhulu unyawo khona la eZululand. Kunjalo msakazi ngiyafisa ukuthi senxusa abantu okokuqala kuzoba ne-open voter registration ezoba ngomhla ka-20 nangomhla ka-21 kuyo lenyanga ephezulu. Abantu bakithi siyacela ukuthi bahambe boyi-check-a abasha babhalisele ukuvota ngoba isizathu salokho ukuthi sifisa ukuthi kakhulukazi la eZululand i-ANC ayikakaziphathe la eZululand. Kulokhu sifisa kube noshintsho sifisa ukuthi i-ANC msakazi kube yona eqhoqhobala intambo zombuso ikakhulukazi eZululand district nakubona bonke omasipala belokhaya. So ke sifisa ukuthi abantu bakithi sibanikeze ithemba lokuthi kuzoba noshintsho i-ANC ezobuya izophatha njengoba uyazi ukuthi kuneyinkinga zamanzi kuneyinkinga ikakhulu khona la endaweni. So ke i-ANC mayisiphathile ngomhla ka4 November yavotelwa siyabathembisa abantu baseZululand ukuthi kuzoba noshintsho olukhulu sizongena siphathe intambo zombuso senze isiqinisekiso sokuthi impilo zabo ibangcono ikakhulukazi isililo lesamanzi sosiqeda msakazi. Yes. Yeah Qhawula kithi hayi mhlawumbe asibonge Qhawula mhlawumbe bese udlulisa ukugcina Qhawula. Siyabonga kakhulu sumbutho wesizwe ukhongolose sethembisa abantu ukuthi siyacela abantu sibanxenxe ukuthi abahambe bayovota ngomhla ka4 November sikhalele kakhulu umndeni wakwamdluli. Siyabonga. Hayi siyabonga Qhawula kithi. Yeah. Usuvelile nje baba. Hayi uhlalo wami lo. Yeah woza ke yeah. So njengamanje Qhawula kithi asibingelela kakhulu Qhawula. Sibingelele mahlobo. Yeah. Qhawula kithi mhlambe nje ukuzazisa ukuthi ubani mhlambe kanjani. Lindo ukuhlewa kaXulu. Ngisakhamuzi nje khona la eZululand. Yeah. La eFilidi. Yes. Yeah. So Qhawula kithi namhlanje ifele emnyama namhlanje inkonzo yokugcina yokuvayilisa insizwa uNhlanhla eMdluli owaziwa ke nangodlula logistics. Qhawula kithi mhlawumbe nje nawe amazi mhlawumbe ongawadlulisa Qhawula kithi mhlawumbe nokwazana naye mhlawumbe uthi wazana naye kanjani? Ayo yazi mfethu udlula okokuqala nje ushiye ngokukhulu ukuzuma. Bekuyinsizwa yesoma business futhi ebinesandla iphosa kakhulu emphakathini. Abantu bamabhizinisi baziwa njengabantu benzuzo kodwa yena ube umuntu nje osedume ngokuhlukile ngoba ubevela njalo elekelela makuneyinkinga. Futhi elekelela nokwakhela abantu izindlu into enjalo njalo. So sicabanga ukuthi umphakathi ulahlelwe kakhulu naye ukuthi nje besemncane kodwa futhi ubengene kakhulu entweni yemishini kuyindima kakhulu edlalwa kakhulu abelungu. So silimele kakhulu singabantu baseZululand. Siyazi ukuthi kunesidingo esikhulu semishini la imishini ukuzisebenza la eZululand izilandoleke oThekwini nakwezinye indawo. So besivalile leso sikhala. Siyazi futhi ukuthi beqasha abantu abaningi. So besibheke ukuthi uzokhula. Siyathemba futhi ukuthi ulakhile ibhizinisi ezokwazi ukukhula beyond yena. Yes. Yeah, kodwa ke mhlambe nje mangase singene ngoba mhlambe nawe uyakuthinta lento mhlambe lento yabantu obukufika bangena amaphepha bakulelizwe. Mhlambe nje ubungadlula nje uthini ngoba ngiyaqala ukushaya umuntu wala ngaseZululand nje ukumuzwa uvo lwakhe mayelana nalolu daba oluxaka umphakathi. Asiqale la. Ngokwe international law kuyicala ukuba kwelinyizwe ungenamvume kuba khona. International law is clear. Okwesibili kunemithetho ethile ekhona edalulayo ukuthi yini oyidingayo ukuze kube kwelinyizwe. One kufanele kube nekhono abantu bakulelozwe abangenalo la eSouth Africa for instance. Okwesibili kumele ube 5 million mazofula ibhizinisi kumele at least wazi language eyodwa yakulelozwe. And then uma ukhona ngoko Aslam fanele kube iSouth Africa kuba yizo lokuqala eliseduze nezwe lakini. Manje into eyenzakalayo la kwelakithi kugcwele nje abantu esingeke siba accountele. Okuyingozi ke ngoba laba abantu bayadlengola asazi ukuthi sokuba leyo muntu udlengule ngoba asikwazi ukuba accountele. Two benza izinto engamathuba kufanele zenziwe abantu bala eSouth Africa. Okwesithathu balahlekelwe opportunity ngoba balanga ngenxa yokungasebenzi kwabo kahle kohulumeni basemazweni abo. Now balahlekelwe opportunity yokushintsha isimo emazweni abo. Ngiyaphikisana futhi nento ukuthi nathi singabantu base South Africa sasizwa amanye amazwe. Abaholi bethu le emazweni lapha bekhona babe kuma camps. Babengagcwele babengadayiso banana. Manje ngiyayisupporta ikholo ukuthi abantu laba abalanga okungemvuma bahambe.
Kodwa into esinenkinga kakhulu ngayo efailayo enforcement immigration law. So now abantu bakithi uma besukuma belwe abalwi nabantu bokufika. Akekho umuntu osekwashaya ukufika. Akekho umuntu osekwashisela indlu yakhe, akekho umuntu osekwaphuca istock. No mahlobo ngithi uma ubheka abantu abanampi nabantu bokufika. Abantu balwa nokuthi uhulumeni aka enforce ama laws, ama immigration laws awo. So into efelayo immigration law nento esifelayo inkohlakalo legcwele emaphoyiseni, inkohlakalo legcwele kuma borders. Engenziwa osopolitiki enziwa labantu abaqashile njengoba sibone into enziwa uMadlanga. So ngiyakholelwa ukuthini lento enziwa abafowethu laba abahola amashi ayesekwe. Siswela imali besodayisa nezinkomo nezinkukhu nezimbuzi ukuze sibaseke. Futhi umbutho engiyilungu lawo lika ANC uthi abantu ababe sezweni ngokusemthethweni ababe namaphepha abalandele yonke imithetho. Ya kodwa ke qhawula kithi mhlambe njengoba ke siyazi ukuthi njengoba sithinta le ndaba lena mhlambe sike sabona mhlambe no minister wakaKhokha ubaba uThula Sizwe Buthelezi naye futhi uke wayigxeka kakhulu mhlambe egxeke ezinye insizwa zokuthi akekho umuntu ongavela asuke nje aqoqa abantu emahostela aba ethi abamashe noma mhlambe uyisilo kuphela esinegunya loqoqa abantu noma ibutho ya inkinga esinayo ngodaba likaShenge isithanda ukuba nkudlwana. Isithanda ukuba nkudlwana kanjani na? Siyazi sonke ukuthi uShenge okokuqala ngaphambi kokuba ebe undunankulukazi usopolitiki. Kubukeka ngathi manje ipolitiki ifuna uba ngaphezulu kothando analo for indlunkulu. 1. Okwesibili kubukeka ngathi inzondo nje anayo nabanye abantu isiyagxambukela nomsebenzi wakhe wasendlunkulu. Bese ngacela nje kuShenge ngoba siyamhlonipha kakhulu ukuthi kodwa akake izibuyise nje kancane engabuka izinto ngombusazwe engabuki futhi personal yena ngeenkinga nazo nabanye abantu. Ngisho lokho ngoba isikhona nyani into ukuthi usethanda uba ngapha kuyinkinga le enkulu ngoba 1 uma engazwene nalowo muntu kufanele donse indlunkulu eyifake phakathi. Siyazi ukuthi kuneyinkinga nje ebesiyibuka ngathi ikhona phakathi kwakhe noPremier. Sabona ihlazo kuvulwa iParliament. uPremier waseKZN ubaba uThamintuli. Ufanele kuyibuze 1 ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ubudlelwane buka Premier nendlunkulu bucollapse kukhona undunankulukazi Zulu oyimember yecabinet kaPremier. Leyo nto leyo isho ukuthi wathatha ipolitiki yangaphakathi kwiIFP wayifaka endlunkulu na kwicabinet. Ongezi isithombe sihle ngendlunkulu. In actual fact lokho ebuyile nje uShenge alukho kahle uzinzo endlunkulu. Okwesibili siyazi ukuthi nje uMacingwane for instance wabekwa isilo nje sambeka eParliament sathi kunebutho lamabhinqa. Manje ke uShenge akakwazi ukumisrepresent isilo ephikise public ye contradicte into ebekwe isilo. uMacingwane ubekwe nje isilo phambi kwethu sonke phambi kwabo bonke abantu bebuka wazi wathi unebutho lamabhinqa wabeke eMaritzburg. Manje uma isebuya uMacingwane ezolungisa leyo nkulumo uyavuma ukuthi oJasinca ba right ophakela ba right kodwa khona umuntu othuka abantu. So sithi ke uShenge akake befunde nje kancane noma ebuyise kancane ekuthenini izinto engayithathi ngemizwa understand ukuthi isikhundla lesasiphethe sisho ukuthi kumele be beyond ipolitiki emukele bonke abantu abezendlunkulu nabantu nje abathandwa isilo ngoba iqiniso lithi nje uMacingwane simkhonzile isilo. So kubalekile lokho kodwa okunye sikubukayo ukuthi ngathi kwaba yiphushana ukuthi kuthathwe umuntu osopolitiki enikezwe lesasikhundla ekakhulukazi onama ambition njengaye uShenge.
uShenge ubuke engakwazi ukuyibamba kahle into yama ambition akhe ombusa akhe ze-IFP siyibona iplayer out lapha eNdlunkulu. Yilokho nje oqala okunye ke esikubukayo ukuthi kubukeka nangendlela nje aphethe ngayo umnyango wakaKhokhtha inali ichashazanyana lezombusazwe njengoba ikunezinduna eseyixoshiwe ixoshwa ngezizathu nje sokuthi ziyiqembu elithile angesilo yena kunamakhosi inkosi yale Mdletsheni efanelekile uhulumeni umsebenzi wakhe ukwa recognize amakhosi kodwa uShenge ubukeke ngena phakathi endlini zamakhosi eyichuzela ukuthi obani okufanele bebe amakhosi manje lento siyibuka ingathithi izomdalela ibalanyana nodakanyana emsebenzini awenzayo eNdlunkulu okuhamba mhlambe kudingeka ukuthi isilo siphinde simkhulule noma yena ezikhulule kwipolitiki simbonile umntwana ubekhona ube uphathile umsebenzi waseNdlunkulu asikaze sibe nalezi ikhalo nanalezi inkinga esinazo siyakholelwa futhi ukuthi mhlawumbe nento eminyaka into okufanele ibhekisiswe kulento yalesi sikhundla ngoba uma ungibheka nje mina ngoba ngiseyibhunganyana nje lincane ngeke ngizala uShenge kodwa uphethe abanimzane aba serious bahalamana nomacingwane ngoba bexabana nje bangontanga babanguba amashana enkundleni khohlwa nje indaba zomzimba nani so siyacabanga ukuthi neminyaka yakhe ukuvuthwa akukafuni ukuqina kahle but kodwa siyakholela futhi lezi ikhundla awukwazi ukuthatha umuntu nje phaqa ongazalwa induna ongazalwa inkosi uthi usewunduna enkulu kaZulu ngoba usuku usuphethe amakhosi lapho isikhundla lesi esikholelwa ukuthi kwakufanele kubhekwe ngoba for the longest time for 40 to 50 years lesi sikhundla sasiphethwe umuntu waseNdlunkulu siphathwe umuntu oyinkosi manje inkinga uShenge usemncane futhi umuntu nje phaqa so siyabuka lokho ukuthi nakho lento fanele ukuthi ibukisiswe mhlambe kuyipolitiki kukhona into okuthiwa second deputy president kuyofanele mhlambe at some point abanomzane neNdlunkulu zikezeluleke ukuthi ake sitholelwe ingwevu yabona kunenkosi yaseMahlayizeni inkosi yakwaBiyela isikhulile isivuthiwe isikubone konke incelile koba kumntwana ibingabekwa kulesi sikhundla encele mhlawumbe engenziwa no second deputy vice president ngoba iqiniso liwukuthi umuntu okhuthele umuntu onothando lo msebenzi kodwa ayi ngiyaphika emahlobo akakakulungeli kahle akakavuthwa ngoba izenza enza ngazo njengamanje ufaka kakhulu indlunkulu ehlazweni nanokuthi more than lokho nje ke emahlobo mhlambe enye inkinga efisa ukuba nkulu kakhulu ngodaba likaShenge kulesi sikhundla ukuthi ubukeka efuna ukuba isilo and ubukeka ehloza yonke enye into engaba izwi lesilo ufike ethi uShenge isilo sikhulunyelwa uyedwa bese yena yedwa ekhulumela isilo uma ekhulumela isilo bese ethi yena isilo asikuthanda ukuthi manje sesiyancisheka ukwazi ukuthi leyo nto iyiqiniso ngempela yini okusho ukuthi yena useyisilo okusho ukuthi yena usewumlomo ongathethi imanga fanele siyibukeke lento lena ayikwazi ukulunga mayime kanjalo siyabonga Qhawula kithi mahlo